Kanti omunye wabasebenzi besitolo esidayisa ukudla okuphekiwe endaweni yakwaDukuza eStenga ukhala ngokuxhashazwa umphathi. Mbuko lesilethu uhle TV sakubingelana noma uyaqala ungana ku-YouTube channel yethu. Ungakhohlwa ukuncofoza u-subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele esishisayo. Kanti sikuphathele zona zithi omunye wabasebenzi besitolo esidayisa ukudla okuphekiwe e-restaurant eyaziwa nge-KFC KwaDukuza eStenga ukhala ngokuxhashazwa ngumphathi wesitolo. Lokhu kuze emveni kokuba bezwakalisa ukukhathazeka ezinkundleni zokuxhumana becela usizo ekuthenini bathwele kanzima lapha abasebenza khona. Umphathi wabo nokungabafakela imali bekhuluma nje kule nyanga ephelile bahola imali engafikile ngisho ku-3,000. Konke lokhu kuze emveni kokuba bephumela obala ezinkundleni zokuxhumana baveza ukuthi bathwele kanzima umphathi wabo uyabaxhaphaza uma ngabe bezwakalisa ukukhomplayina noma ukuba novo nokunganemi ngendlela okwenzeka ngayo izinto, ubathembisa ukubakhomba indlela. Kanti lo msebenzi okunye kudalulile ezinkundleni zokuxhumana uthe kunokwenzeka badedelwe ngo-12 izintatha sekufanele bazibonele ukuthi baphuma babhekaphi. Kunokwenzeka kwezinye izinsuku balala ezitulweni emsebenzini khona ngaphakathi kufanele ekseni bavuke luqale usuku. Kanti ubeseveza ukuthi uma ngabe bekhombisa ukunganemi ngendlela abaphethwe ngayo nangesenzo sikamphathi ubakhomba indlela, babalela kwaba yisikhombisa sebexoshile ngenxa yokungahambelani nesenzo sakhe. Babe sebecela kwezinkundleni zokuxhumana ukuthi kunanoma ubani ongaba nolwazi uyacela ukuthi babalekelele ekuthenini badlulisele lolu daba lwabo kubona ukuze bakwazi ukusizakala. Kanti nawo Mbuko lesilethu uhle TV uyenxusa ukuthi uma ngabe kukhona ongakwazi ukuthi ubalekelele ngakho ungasibhalela kwi-comment section ukuze sikwazi ukuthi sibadlulisele. Siyabonga kakhulu.